umhlume wona uyinike esithandwa sami, kusuke kuyinto emilile ngaphakathi kwisibeletho sakho. Okay? Into emilile-ke lo ihlumile ngaphakathi kwisibeletho sakho. Alright? And ngenxa yaloko-ke nayo siyakwenza-ke futhi ukuthi ugcine sopha kakhulu ngoba imila kuyona le lining le ngithi ufike wendlale khona wendlale ukuthi uzohlala ingane. So ngenxa yokuthi kumile something lapho enkulu naleyo ndawo dinga manje ukuthi umzimba wakho ukhave ngoblanket omkhulu ngoba le ndawo yesibeletho kumele ngabe kuzohlala ingane. So kunento esimilile khona then umzimba subeka iblanket enkulu kube iyona ke leyo blanket ukuthi ngesikhathi wena usuzongena esikhathini soyopha kakhulu. Okay? Kuyenzeka umuntu akhulelwe kanti uvele unesimini ngaphakathi ingane ihlale nayo. Oh yes. Yes, kuyenzeka lokho sithanda sami. Depending ukuthi leyo nto emilile ngaphakathi ihlezi kuphi. Okay, kwisibeletho sakho ngaphakathi ngoba kukade ngishilo ukuthi if ukuthi mhlambe iwona ama fibroids or iyona isimila le ungenzeka ukuthi ihleze endaweni lengezi disturb ukuthi ngesikhathi ingane sifike sizohlala kwisibeletho khumbula ukuthi ingane izohlala kwisibeletho mhlambe emva kwamasonto ayisihlanu kuyima or amathathu kuya kwesihlanu before ayihlali nje ngelanga kade nihlangene iqanda nesidoda sakho ithatha isikhashana okay insukwana. Then ngesikhathi sizohlala khona if ifike yahlala endaweni kanti akugona le ndawo lokho lento ime ihlele eceleni izokwazi ukuphilisana kokubili ukuthi ngesikhathi siyokhipha ingane sisiyakhipha kokubili ke so odokotela. Okay, kuba kubi ke if ukuthi lento imile lapho ingane ekubade ithi nayo yohlala khona. Okay, then sebeyabanga ke sebebanga indawo singahlala isisu lapho kodwa uthola ukuthi emva kwa 12 weeks emva kwa 2 weeks or 2 months then isisu sakho sisiyaphuma. Okay, kanti sebebanga indawo yokukhula ngoba nengane ifuna ukukhula nayo lento emilile ngaphakathi nayo ifuna ukukhula. Okay, kube khona abantu besifazana abanenkinga ukuthi ama hormones abo abalansile. Ngiyazi ubaningi abantu abahlale bezwe leyo nto odokotela bathi ama hormones akho abalansile. Yes, if ama hormones akho engabalansile khumbula ukuthi kunama hormones amabili engizokhuluma ngawo i-estrogen ne-progesterone. Okay, okuyiyona endlalela ukuthi isibeletho sakho asilungiselele ukuthi kuzoba nengane. If kukhona oyedwa osebenzayo umunye engasebenzi, okay, then kuzokwenza inkinga lokho kuyokuthi mhlambe lo yedwa ilo preparayo ngaphakathi ukuthi asilesibeka ublanket elebeka ublanket baze bebaningi usebenza kakhulu ngoba lo munye akasebenzi ugcina ukuthi ngesikhathi suye esikhathini wena suwopha kakhulu. Okay, kube khona okunye ke sami njengalo umuntu osuke nama cyst. Okay, ama cyst enzeka kumuntu sithanda sami ngiyazi abanye bathi PCOS. Okay, azokwenzeka kuloyo uthola ukuthi akaye esikhathini mhlambe inyanga zibe 2 zibe 3 athi lese yakhona again aye kakhulu futhi. Okay, nakhona kusuke kungabalance kwama hormones uthola ukuthi le uestrogen uyasebenza yena ulekebekile nje ukuthi ilining ayilunge kulenyanga awukwenzeka iqanda kodwa alivuthwa ngoba iqanda alivuthwa awusayi wena esikhathini kodwa kade sekwendlele ngenyanga ezayo futhi hayi ngihambe ngubeka ublanket. Okay, kwisibeletho ukuthi ngilindele kuzoba khona ingane kodwa iqanda livuthwanga lokhu ilining iba thick kuthi ngesikhathi usuye esikhathini emva kwenyanga ezi3 noma ezi4 so wopha kakhulu manje ngoba kade vele umzimba wakho ukuyibekile le blanket ukuthi wena uzoya esikhathini ugcina ungayi esikhathini. Kodwa ke ifuna inkinga yama cyst. Okay, ngeke zakuhambe kodwa lokho umuntu onenkinga yama cyst uzobona ukuthi nasebusweni uba nezinkinga zenduna. Okay, ebusweni abe nenwele ezikhulayo kwisilevu sakhe abe nenwele phezulu kodebe ngongathi ngosantshebana abakuziphezulu kodebe lomlobe abe nenwele zakhe ekhanda ziphela ngathi uba bald nyana ngathi umuntu wesilisa nesikhumba sakhe futhi sishintshe kuba ngathi sivelvet ebemnyama emqaleni kakhulukazi if ihambisana ne-insulin resistance ushukela ucashile so umnyama manje emqaleni. All right, Bona ke sesiyagoqa uhlelo lethu kuningi osiphathela udokotela baningi asebesondele eduze abaphethe inkosi yami amakhadi abo phela asefamily training begcineni nawe makhadi usisi beqinisile beyithudlala ngami lo assist waseclinic asiqhubeke. And I think mhlambe ke while silapho ekupheni isikhathi sesizophela nje ngoba kunomunye umuntu ozothi mina Dr Mthemba ngophi kakhulu ngopha 2 days nje iphethe yodwa usuku lonke. Okay, kusho ukuthini lokho ngase kubangwa yini if kuukuthi wena awophi kakhulu noma igazi lakho lincane? Number 1 ngoba ngiyabazi baningi abasabaye bethi akusho ukuthi inzalo anginayo cha akusho ukuthi inzalo unayo. Okay, but
kungenzeka ukuthi kunezinto ezinye ezenzakalayo ezigase zigcinezela inzalo, but just because wena upha kancane akusho ukuthi inzalo unayo. Alright, ngoba ngesikhathi wena wopha kancane kusuke kusho ukuthini? Kusho ukuthi either le lining yakho yangaphakathi, lo blanket engikhulumayo ukuthi kumele ngabe uyandlaleka, okuyiwona ogcina usuye esikhathini, awuzange uzowakheke kahle. Either inkinga yakho ikuma hormones akho iwona anenkinga, or mhlambe wena nje vela ovulate kahle kunokushintshaekukhona iqanda lakho kwalona alivuthwa kahle. Okay, ugcina ungayo. Yes, kubantu abasebenzisa emaphilisi, okay, ukupreventa kuzoba njalo. Whether usebenzisa idepo, kubona ukuthi abasebenzisa imjovo, mhlawumbe ngasho igama, abasebenzisa imjovo, ugcina umuntu engasayanga esikhathini ngoba imjovo iblocka ukuthi iqanda lakho wena alingavuthwa. So if usebenzisa isikhathi eside ugcina nomzimba usukhohle ukuthi hayi kusho ukuthi le qanda lami ngeke alingasebenzi. Uthi la uliyeka khona kube nanto esithi thina i-withdrawal bleeding, uthola ukuthi umzimba wakho usuba nokuthuka, suwopha kakhulu. Kodwa if wena usebenzisa amaphilisi, yes uzoya esikhathini, kodwa yazi ukuthi leso sikhathi sakho asifani nesikhathi somuntu ongena kwe-period nje. Akuyona into efana more kuwena, kusuke igazi lelo more than akufani negazi lomuntu ongena esikhathini eligcwele nezinyama zesibeletho njalo ngaphakathi. Okay, but ezinye zezinto one ezokwenza ukuthi ungawophi kakhulu, one mhlawumbe ukhulelwe kucheck lokho nokushintsha kwama-period ngoba mhlawumbe uzithwele, but also ama-cyst njengoba ngishilo azokwenza futhi ungangeni kahle esikhathini. I-thyroid, if unenkinga ye-thyroid iyakwenza ukuthi ama-period ungangeni kahle futhi esikhathini noma abe mancane. Ngifuna futhi nokuxwayisa, kukhona abantu abangadli kahle umuntu wesifazane noma ujima kakhulu. Ukujima kakhulu kanti umzimba wakho awunikezi kahle ukudla kuzokwenza lokho ama-period yakho futhi ayehla angabi right. Okay, so ukugula, i-stress, ukushintsha komzimba wakho ngenxa yokuthi une-stress nako futhi lokho kuzokwenza ukuthi ungayi kahle esikhathini, or mhlambe ke sungena ku-menopause or perimenopause, okuyinto esizoqhubeka sokhuluma ngayo njengoba inyanga yabantu besifazane isisekuyona nje manje. Okay, auntie. Yazo okuningi okuchazayo uzosiza abanye evana nje awesho usengikhulelwe azenza ukuthi omunye uqumbela isisu nje bese ebona igijimala ko 3 months. So khuluma ngako nalaba abazitshela ukuthi kade ngikhulelwe doctor kubafika kumina ngina 2 years angizali belethwa abanyeni angizali, inyanga ithi khona ingane yomoya odokotela bathi abayiboni. Sizokhuluma ngako sithandwa sami ngokuzayo. Okay, inyanga ithe ikhona ingane special. Angifiki. Okay, ngo-Dr. Mthembu, inamba zami 072 994 7547. Yasisibhedlela leyo. And then Medilution Botha's Hill 031 765 8475.